Ngiyazicelela ke Nkosi yamakhosi ukuba le ndawo engikuyo Nkosi ube ngakini. Ngicele ukubingelela isihlalo esihle sasezulwini. Ngibingelele amakhosi aseNdlunkulu. Ngibingelela abafundisi nabavakeli nabashumayeli nabakhokheli nabaphathi bamakhosazane lehamento yonke engcwele egameni elihle lenkosi yakithi ehlelweni yazo lezulu. Amen. Bantwana basezulwini, umntwana nje omncane lo ngenovalo ke ngiyesaba ngoba umsebenzi enginikwa wona ufanele abantu abadala, kodwa ngizocela ezulwini nami uNkulunkulu angifihle ebuncaneni bami, angiphathise yena izwi lakhe njengokuthanda kwakhe. Ngizocela ngengoma ka-164 yenkonzo
Manazaretha amahle enkosini. Ngingumntwana uNkulunkulu esihlangene ngayila. Angithanda phakathi kwendla kwethu emndenini kaBaba. Wangipha ukuba ngibe umntwana ulalelayo nolubukayo uhambo labazali bakhe. Lakaleka uthando lamila. Wabe seyithatha indlela abazali bakhe abamtshele yona ngoba insizwe ezala mina ubaba uthimi ngemini mntanami akekho omunye uNkulunkulu okhona emhlabeni ngaphandle kukaShembe. Ubaba ongizalayo wakhuluma lamazwi ngazibona izinto ezenzeka phakathi kwamasango omuzwa kithi. Ngelilanga phakathi komuzwa kithi wathi ngenye imini silusile ilanga loshona lahlanganisa izulu ezweni lakithi, lahlanganisa lakunqala mnyama izulu silapha eke nomne wethu. Kanti umama intombi engizala iyabona isekhaya ukuthi laba lebelusele khona. Yethi yabemeza yathi buyisa nenkomo. Saya undlala esasundlala sakhalima inkomo zabuyela ekhaya. Sathi siyongena ekhaya siyongena esibayeni. Lahlanganisa iminyama lendlela wabona kahle ukuthi yabona manje lizodedela isigubhu semvula manje. Sathi sithi samukhetha amankonyana amathole. Wamebeza umame wathi abantu abawathi wayekeni. Wathi wayekeni vala lesibayeni. Savala lesibayeni. Sabuya sawungena endlini. Sathi masingena endlini. Umama washiya la kule ndlu esingena kuyo. Wagijima endlini enye ngale. Eyabo Mboza lokho okucwebezelayo izibuko kanjalo nje. La kule ndlu ashiya kuyo. Sakhumbula lo mdlalo besudlala lapha thina siphazanyiswa izulu. Safuna iplastiki. Kwakhona amaplastiki ayebizwa ngokhonyazi empuphu. Sathatha iplastiki seyidlala lapha. Sabuya sadlala lo mdlalo ethebeka besudlala lapha. Kumnyama endlini sathi sisondela ngasemnyango ngoba sifuna ukukhanya okukhanga okungena ngomnyango. Sawudlala umle wethu omangale ngapha sayidlala lento yethu ilento yethu sidlala isipini iyothi lapha ikhathala khona ukugijima ithi ngesikhathi siqala ukulenga siwa bese nomunye ishaya yacabanga ukuthi mhlambe kwakuyilokhu namhlanje kuthiwa amathupha ngazi lokhu kudlalwa ingane kodwa ke thina sasidlala kwethu. Kanti abantwana benkosi ngalelo langa uNkulunkulu ufuna ukwenza umsebenzi omkhulu phakathi komuzwa kithi. Kwabisenjalo kwangena ingqoqodo ebomvu Yesu. Yathi mayingena le plastiki esasindlele la yasukela amathekela ingqoqodo ebomvu. Ngami ngapha umle wethu engale angazi ukuthi wenzekani. Ngazibona ngikhala lapho odongeni lasengikhala khona. Kanti nomle wethu naye uthanda mjikela lapha le. Yakhindika lento yathi mayisemsamo endlini kaRondo. Eyotshaninika. Yathi mayisemsamo yaphenduka lento. Yakhindika futhi yophuma ngomnyango. Ngesikhathi yophuma ngomnyango
esalayo kanti phuma ngilandle ngale izongena ngala wathi umamelethi yefemini lomnyango wathi ayibona lento wathi aweshembe abantu basencika ngodonga bathi yeke babisa igama elikhulu maNazaretha wathi aweshembe wasencika ngodonga yaphuma yathi bayiphuma yaginika yawushona esibeni senkomo inkomo zokwesipaya yathi bayifika esibeni senkomo yayisekhulu yathi bayiphuma phakathi esibeni senkomo kunesihlahla somunga esasikhulu lapho inkomo zakithi ezazithi basilwazime kusona yasihlahla suka phansi lempande sathandeka amabhizela aso wawuwathola ayoshona phansi ehosheni laba kukhona khona amanzi amabhizela alesihlahla sasuka lempande sibayeni kodwa kaze kufe ngisho yodwa inkomo umame enjengoba isidlulile esefuna ukungena labo phakathi endlini ihlanganisa intuthu into ongakazuyibona umama weshembeka sibaba abantu abami ubizela igama elikhulu maNazaretha lena ngikhona angazi ukuthi wenzekani kodwa ngayibona sengibambelele emamethwa mina kanti nomne wethu naye sebambelele emamethwa ngalo mzuzu siyakhwehlela intuthu isile wasithatha umamesa ungena wasifaka kuliyandle ngale wakhipha iNazaretha wathi lokani bantu abamsithandaza hayi vele inkunzi yayimina nokuthandazeka kakwazi isikhathi bathi bethandaza ngakithi mina Nkosi Nkosi ngizothandaza ngithini ngoba kangakazi ukuthanda kodwa umqondo usukhona senhlakaniphile imijana wathandaza umame laduma lelo suku laduma kwaze kwaba ngumnyama laduma izulu amankonyane asale sibayela hlala nonina kwaze kwasa ngakusasa ekuseni ukuthi bonakele sibayeni sabona ngakusasa ekuseni ukuthi kanti lonile kule ndoda eyafika ekuseni kusa phakathi komuzi wakithi yezwa kanti kukhuleka esangweni ungamesevuyile waphuma waqalaza wabona egcekeni ukuthi kwenzekani le ndoda bayikhuleka lapha silunguza nathi sabafanyana siyabuya sibikela umama endlini hayi ubaba uSibanibani nanga ozongena abese umama beselunguza athi uyayibona le ndoda nansisa le ndoda ikhuleka iphethe isikhwama sayo abela phuma umama endlini ibile manje lapha esangweni abesethi umama kule ndoda baba ungangena kodwa leso sikhwama sakho ungangeni naso sishiye lapho ngaphandle uthi umama wekade kwenzekani ngamfishane kodwa izinto ngangizibuka ungangena kodwa leso sikhwama sakho ungangeni naso sishiye ngaphandle nempela le ndoda sishiye isikhwama yabe singena mayingena le ndoda ithi le ndoda hawu ngizamnqwabe ngithi ngizovela ukuthi wena ngisilile kulolu lako lingaka lalenzulu ebekade lihlasele kanje abesethi umame siphilile sisindile noma wona lishe lona ngoba lezingane lezi lingane zona endlini abeseyilanda indaba athi liphume lapho ke laselo shaya esibayeni omuntu obulapha uhambile kwanje ingoma kufanga leyo
isindile inkomo nabantu abamfuthi baphilile basindile noma ngakhiphe nje sebephuma lapha behilekile bekhwehlela kodwa abasindile ebesithi ke ndoda hawu Nkosikazi uMncwabe uyabona ke le kanye ngoba sisinde kwezu kufanele ngabe zincinde zikhathe sikhipele intuku Yesu waphinde izulu duma liyobuye besiyazilimaza lezingane futhi bakwenza ngoba lezingane zikhula zoba lesinyama zoba namabhadi ngeke sizibathola abafazi zoba nje into nje engeneka nakwemuntu athule noma mayilalele nendoda sikhela silalele phela abantu abadala bakho asephendolo manje azayi uyazibona lezi zami ingane isimo soshembe noma lingaphinde izulu lidume libuye ngeke izulu lizithathe lezingane ngoba kukhona ushembe labekhaya sizoshembe lengane ibisithi le ndoda hawo Nkosikazi kaMncwabe unekhanda liqine kanje njengale ndoda yakho uyazi ukuthi uzosola ngale ngane okokuqala nezimbili kuphela abafana vuma ingane zakho zudle umuthi ngoba lesingane sizophila izona zizokwakhela umuzi athukabe ziyongakhela umuzi ushembe mekhona ngoba ushembe uyena uzoziphilisa konke lokho kuyokwenzeka ngentando kaShembe yadumala indoda yathi hayi Nkosikazi kaMncwabe unekhanda liqinile ngeke ngikwenze lutho yasuka indoda yaphuma ngesango yangena indlela yahamba kwakuJanuwari maNazaretha ingcwele ubaba ongizalayo wekade esemkhosini oyingcwele kaJanuwari ephume namhlanje siselekhathi ubaba wezwa esentabeni zaze ngabe kungeshincingo lesi wezwe ebizwa khona emhlanganweni phezu kwentaba kwathi uMnqoba lezi wasuka uMnqoba wanga enkosini ilanga lamalanga langapha masikothe yathi inkosi yasezulwini Mncwabe hamba ekhaya uyobheka ingane ubaba wezwe ihlalele nemhlanganweni kuze kubuye entabeni kodwa nathi izwi lasesweni Mncwabe hamba ekhaya uyobheka ingane waba umdala wezulu usebonile uyazi ukwenzekeni ekhaya ayibonkosi ubaba wabuya phezulu entaba umhlangano wabuya wayekhaya ethuke izwi lamazwi indaba yokuthi ungene izulu kithi kunomenakalo wawuzwa esemabhasini engakafiki ekhaya eqoqelwa abantu kodwa ngalo Shembe azange lenze lutho sikhona siyaphila kunamhlanje siphila ngalo Shembe ibonkosi indaba ayizona mncane kakhulu amaze ngibona ngamehlo ukuthi awindaba enkulu le ngiyixoxelwa abazali bami le ndaba esihlangene ngayo maNazaretha ngesabatha edlule bekunenkonzo ezweni lakithi esizweni senkosi yaMhlaba kunendoda ethe ngoMashi lapha eFoundation bafika kwathiwa ufuna umbonisa uMncwabe hawu balo ngifunayo ithi lesizwe ifike engifuna ithi hayi mfundisi abasebukhosini maKaShaba laba abafunayo beze enkosini bafuna ukuzobona inkosi
bese ngihlonipha ngisonto ngigijime ngiyakubona ngifike lapha emotini ngifike bese ngilalela ukuthi bathini. Cha mfundisi sizela sizobona uNkulunkulu sifisa ukunikela sixakeke kakhulu lapha ekhaya. Ithi le ndoda lapha ekhaya inkinga yosizo lukhona. Uyasha lapha ekhaya kuvele bonakale usha endlini ngaphakathi kodwa ngekho umuntu. Siyagijima singena kule kamero ekushablona so sikhipha imahla uphinde umlilo uqhube kwelinye ikamero ushe kwelinye ikamero. Iy'mpahla zisahlale ngaphakathi endlini sazikhipha zonke iy'mpahla zihlala ngaphandle. Kumanje ngikhuluma nawe nje mfundisi iy'mpahla zikho endlini zingaphandle zimbozwe ngoseyili egcekeni phakathi komuzi ngoba zingena ngaphakathi endlini vane kushe. Sizobona uNkulunkulu sicela mfundisi sithwale uNkulunkulu ngiyomi ngale ndawo. Kwakusekuseni kuyisabatha ngathi mina ilungile asiyene enkonzweni qala. Saye enkonzweni yasekuseni sabuya saya kaSimini ngathi ke maphuma inkonzo yaseMini ke sisondeleni ke emasangweni izwi maseliphuma usondele sizobe sesiyombona uNkulunkulu. Bamukela lokho balalela sashaya isikhathi laphuma izwi lamazwi sasesiya phambi kwesihlalo. Masifika lo mlezane ngihamba naye hayi ngisho ukuguqa kwinkinga akwazi ngisho ukuguqa. Hey baba ngiyaguqa la ngeke ndikhali ngamadola kodwa manje ngoba guqeki ngcono uma ngihleli ngizohamba ngisinqa ile ngisheshela ngoze ngifike. Ithi mina hayi baba ngiyaguqa zama noma ngabavumi zama. Sathi noma sesifike phambi kwenkosi phambi kwesihlalo indoda ngithi ayiguqa indoda ikhala ngamadolo ithi kodwa kuvumi. Ngithi mina bekezela baba phela uzobika inkinga yakho zenayo. Yafika lo uyazi yakhuluma nalo uyazi ethola ibuke uyazi. Yathi ibeke indaba ngomasho wayizolo. Yayibeke indaba yasho ukuthi lapha ekhaya kunje kanje. Baxoxa noyazi. La selethu uyazi kuyo. Thola amanzi. Lamanzi uzofika ukhele ngawo phakathi kwekhaya. Ukhele phakathi endlini ukhele ngaphandle. Lamanzi wasebenzisa. Izophela lento. Kukhuluma izwi lamazwi uManazaretha ayibongosi. Ngomasho wayizolo. Yathi manje ndoda yathi qala. Ngathi mina mana nakamanzi. Yathatha amanzi ndoda. Ngathi mina kuyona lalela yabona lamanzi lawa. Ufike uwafake noma ku-25 liter. Ukhele ngawo uwashiye uphinde ukhela meshodo nothela amanye nje kuba amanzi akho ozokhela ngawo ekhaya ungawaqedi amanzi ungavuma phela. Hambe ukwenza lelizwi inkosi ikhulume ngalo. Yamukela indoda yasebukhosini basoshabeni yathatha amanzi yahamba. Njengoba besikhona ngesabatha bebejabule basho nanokusho bathi usheme kanti usheme ubani ngoba lo mlilo ushisa impahla lo mlilo owenza silabe sabazi nanokulala endlini waphela ngalelo langa mhla sibuya sheme ayibonkosi. Sikhuluma ngoNkulunkulu uManazaretha ozibonakala abantu uzibonakala ngemisebenzi ukuthi yena uThixo woThixo ngoba lapha ya usebukhosini basoshabeni banenkonzo zabo basegijima bahluleka sathandaza baziyeke iy'nkonzo zabo bagijime enyangeni nenyanga zabanika imithi benza ngendlela benza ngayo babethela amanzi wayo into kodwa la
uselekisiwe wathi ufika uthele ekhaya ulaka lwenkingo lakhona laphela ngalelo laka ngoba uNkulunkulu uManazarete sihlangene naye kwathi indaba isala kimi nawe thina esithi siyamazi Shem indaba isala kimi nawe mfowethu dadewethu njengoba sila asicele uNkulunkulu manje sizicelele ukuthi akasibilise ezivumayo akumlandela asibilise ezivumayo okwenza intando yakhe ngoba labo bantu abafikayo bayabona ukuthi laba usephileni sekhayeni ayibongosi kodwa thina singaphakathi ngenzeka sabona lokukhanya asabona futhi lokuphila ezinto ezenzakalayo sifanele ukuthi sikhulume manje awubheke incwadi yamaHebheru 10:24 sifanele sikhulume manje silungisane manje ngoba siyabona ukuthi sisekhaya kodwa ikhaya silona asiliphethe ngenhlanzeko ethina kumele silungele ukuba sekhaya elinenhlanzeko nawe sihlanzekile ayibongosi ile ndingala kimi nawe ile uthando asiqondane ukuze sivuselane ukuthanda nokwenza okulungileyo asiqondane manje eManazarete bese siyavuselelana emthethweni kaThixo ukuthanda nokwenza okulungileyo abana singayeki ukuhlangana njengabanye asikayeki ukuhlangana abantwana basizwini njengabanye senze njani kepha asiyalane kakhulu lokhu libona usuku lusondela ngakho kumele siyalane kakhulu ngoba siyayibona nasi insuku ziyasondela waba umuntu manje engazwela ubona bekhona ubambe imithwalo uthi ngiyahamba ngeJulayi uyongenisa umhlangano kaJulayi nekhona bangcwele asiyalane kakhulu ngoba siyabona nasi insuku ziyasondela size emkhosini wengcwele sesizwini hamba uma sona ngamabomu kodwa sizobona ngamabomu sesilazi iqiniso akusekho umnikelo ngezono inkosi usisiyeke noma unganikela kakhulu uma kodwa ubona ngamabomu ulazi iqiniso awusekho umnikelo oyohlawula izono zakho zokuthi bekade uyisedeleli udelela izwi loNkulunkulu masila sizwe emkhosini wengcwele sizolala izwi sizohamba ngeziyalo esibekelwe zona ekumele sihambe ngazo bangcwele ayibongosi amen asiyala asiqondane bese siyavuselelana Matthew 6:14 asiqondane kufanele sikhulume singamabaza uNkulunkulu esihlangene naye unemisebenzi emihle asenzela yona kwakuba khona wethu la thina senzani
izono zabo. Ama sizongena emkhosini wengcwele kaJulayi. Kwamele siqondane. Sifuna ukuhlala phansi silungisane. Sithethelelane abantu abazaziyo ukuthi abazwani baqalene. Abangenzi nengabalo zabo phakathi kwalo muzi. Abalungisa indaba zabo emazweni akubo. Bathi bezongena lo muzi bangene behlambulukile bebahle. Abona umuzi wendaba lo. Umuzi wokukhonza. Sizobela imphefumulo yethu ukuphila phambi kaJehova. Abantu abalungise izimfanguzo zabo basilungise emazweni akubo. Bathi bezongena la bangene sebeqondile. Kungakho ngithi asiqondane manje. Nami njengoba ngikhona ngikhuluma nje. Owaziyo ukuthi unenkinga. Mhlawumbe khona la engaminyathela khona. Wangaphatheka kahle. Usenethuba bangcwele nikhona. Amen. Usenethuba lokuthi maphulwa la asondele kimi. Athi ngisabele silungisela. Kukhona la engaphatheka khona kahle. Wasuthile wenze ukuthi lokho kungiphathanga kahle. Bese indaba yethu siyayilungisa nikhona bangcwele. Angathi banenkinga nomunye umuntu uhamba uxoxela abanye abantu ungamqondi yena. Ngoba leyo ndaba ngeke ilunge futhi ngeke isiphele kodwa wakha ulaka lamaqobi azobe khuluma ngamagama abantu nokuxabana kwabantu engabe laba bantu bayaqondana nabalungisa indaba yabo. Amen. Ungathi mawunenkinga nomfowenu noma nodadewenu uye ukumqonda uhamba ukhuluma ngaye kwabanye. Awakhi akubona ubulungiswa lo. Mase phuma bazwela kithi sizela kuJulayi. Ngoba sizongena kuJulayi. Naba ngekho la abalungise izinto zabo emakhaya. Bathi bezabeza sebelungile. Ngoba wonke umuntu azobe emasangweni. Lephumiso. Netimdedela mbe. Bese wonke umuntu abesethandaza. Ethandazela ungena emasangweni omuzongwele kuJulayi ayibongosi. Ungena nemthwalo. Ungena namabibi. Uyaphi na nemthwalo. Ngoba naba sifika phakathi kwalo muzi. Sizothetha amacala emndeni yethu. Sizothetha amacala abazali bethu. Sifike sibe senkonzweni. Bese phuma izwi. Izwi lithi kufanele abathandayo abayiphambi kwesihlalo uNkulunkulu khona ngesikhathi esithile. uNkulunkulu uyanikelisa nikhona bangcwele. Thatha umnikelo wakho. Uyobika uyocela uNkulunkulu. Uyofuna ibusiso nikhona bangcwele. 5:23 Mateyu. Uyocela. Uyofuna ibusiso phambi kaNkulunkulu. Kodwa uyazi ukuthi khona umuntu ongazwani naye. Uyazi ukuthi khona abantu ongawuyisele nabo. Uyazi ukuthi unamalungu nezondo. Khona abantu ongabakhulumisi. Khona la kulo muzi. Uthi bawumbona ukuthi la bese ushazela wenze ngathi awumboni. Kodwa uyikhona. Uyikhona kodwa. Ishaya. Nxa unikela umnikelo wakho eLatini. Ama ushaya isikhathi sokubuya phambi kwesihlalo uyonikela phambi kaJehova. Uyonikela umnikelo wakho eLatini. Usakhumbula lapho ukuba unecala kumfowenu. Kodwa inhliziyo yakho iyakutshela ukuthi ngihamba ngiyonikela nje kodwa nginecala kumfowethu asizwani nobani. Shiya lapho umnikelo wakho phambi kweLati. Ushiye phansi umnikelo wakho phambi kwelapha. Qala uye ubuyisane nomfowenu. Qala hambe uyobuyisana nomfowenu qala. Khona uyakuza unikele umnikelo wakho. Ekugcineni bese uyabuya uzothatha umnikelo wakho uyonikela nikhona bangcwele. Inkonzo le
ngifisa ukuthi masingena kuJuly akube inkonzo sizokhokhela ngayo umuntu nomuntu alungisa ukuhamba kwakhe nikhona abagcwele umuntu nomuntu akalungisa ukuhamba kwakhe ngomnyaka sisemzini waselinda kwakuyokwenziwa wona umkhosi lo owenziwayo kakhiya usazomemeza nje umvangeli umdluli khuluma indaba kakhiya ukuthi abasala abanye babekhona-ke kuthi ngalwanyaka siyabuyelinda sithi sesiphila ethi inkosi yezulu nomhlaba ithi kuyakhulunywa abanye bathi bebeselinda bala nokhiya ithi angazi noma besiyowulanda noma besiyowucela kusho njalo liso angazi noma besiyowulanda noma besiyowucela sisazoba nalithuba lokuhlala nabantu esingazwana nabo maNazaretha asingafaki ngokwezinhlobo kodwa inhliziyo zethu sibe sikude noNkulunkulu singafuni ukwenza intando kaNkulunkulu vuma inhliziyo yakho igezeke akuze uJehova uThixo wakho akwamkelise ibusiso awubhekele lapho vuma inhliziyo yakho igezeke siphambi kwesihlalo siphambi komoya ongcwele nawe sibe ngcwele bantwana benkosi ayibonge inkosi one ikhona iphethe mayengekho ngicela ungibhekele u-1 22 phetho uqala ethi inkosi yasezulwini ikhuluma khona la eparadisi ithi inhliziyo emhlophe njengogesi nikhona mngcwele abithi mina nawe sasikhona ingane yami ingane yakho mawubuka mina ukhona umusa kuyo hayi maNazaretha asilungisane manje ishaya phetho wokuqala isahluko sokuqala ephesini ube sumthinela lapha ku-22 phetho 1:22 lokhu nihlanzile imphefumulo yenu ngokulalela iqiniso ama umuntu evuma ukukhokheleka umphefumulo wakhe uyahlanzeka ngoba usukela leli qiniso elizomfaka ezulwini nikhona maNazaretha ngalokhu nihlanzile imphefumulo yenu ngokulalela iqiniso awuthi ungangena emhlanganweni namabhuku ungangena emhlanganweni nezondo qhubeka ngaye umoya nize nithande
nizelwe ngobusha. Ngoba la kunelivangeli noma la kunelibandla umuntu uzalwa kabusha. Nikholwa bangcwele? Uyabona uma ungazange uyikhethe inkosi la, ongazange ubhabhadiswe, ozalwe kabusha, ithuba lakho lokuba ungene emhlangano kaJulayi hambe uyobhaliswa ngobhabhadiswa, uzalwe kabusha. Akuze phumele inhliziyo yakhe yamabaleni namabhuku elenzondo. Amcela uNkulunkulu akuphumele ngothando, uyathanda abanye abazalwane ongasenzisi. Ungathi la uNkulunkulu ufana namehlo, kube khona abantu abakhulu fela amehlo, uma ubuka ngamehlo amabi anenzondo. Qhubeka. Nizelwe ngobusha, angisho ngembewu egugayo. Nizelwe kabusha evangelini lokuNazaretha, kodwa ngikhulumi ngembewu egugayo. Ungalayo. Nizelwe ngengagugiyo, Kodwa nizelwe ngembewu engagugiyo. Imbewu leyo uNkulunkulu asinika yona masibhajadisa, asinika umntwana. Umntwana uzohlala kuwe, abe ngumelusi wakho, abe umkhokheli wakho. Akagugi. Nikholwa bangcwele? Uyakukhokhela ngesikhathi zonke. ngezwi likaThixo eliphilileyo elimile. Ozelwe ngembewu engagugiyo, yezwi likaThixo eliphilileko, elimile. Hamba nayo, ngoba kunjalo. Ngokuba inyama yonke injengotshani, Ngoba masiphila la, inyama yonke yethu injengotshani. ubukhosi bayo bunjengembali yotshani. Ubukhosi banenyama buyafana nembali yotshani. Utshani buyabuna, Utshani buyabuna, imbali yabo iyavuthuluka. utshani buyabuna, kodwa imbali yotshani egcineni iyavuthuluka. Nikholwa bangcwele? Nami nawe sihlalela ukuthi uYesu ngihlophela. Noma ungabokomala, noma ungangafuni ukusola, noma ungangafuni ukukhokhelwa. Kodwa bona le nyama le yethu nina nawe injengotshani. Lapho izophuthula khona izobuyela ethuneni. Iqiniso kwethu lifika ngaphesha kwethu. Awuthi ungenela nje ungafuni ukwenza intando kaThixo. Wawungenela bani? uNkulunkulu ibekile imithetho yakhe. Nikholwa bangcwele? Hayi. Sisenkonzweni. Sisenkonzweni yabona-ke ngiyayithanda inkonzo eveni ngabisaba nawo amen. Yabona inkonzo beseke senawo amen. Ngivele ngiyithande ngibona ukuthi yabona-ke manje sesenkonzweni impela. Ya. Ungena ngu-ameni, inhliziyo yami, inhliziyo yakho iyazi ukuthi ngizoyilungisa nini le ndaba. Abantwana bakaNkulunkulu
Nikhona abantwana benkosi. Useyikho lo. Ngabe seyibona abantwana bakaNkulunkulu ushaya bakhuluma ngabo. Athi bathandana. Hayi. Ngikolele. Nami ngingane abantwana benkosi. Kuyikona nje ukuthi baba bangixolela, abantu abadala bangixolela. Bangathi lengane le. Kodwa engifisa ukudlula kona lokho. Siphambi kaNkulunkulu kaNazaretha ibonkosi. Ashanga yini engayiboni. Enginkosi izolo sela. Ithi la. Ithi ngiyabona. Ithi la front line. Okhona ngithi. Ithi la front line. Ithi ngiyambona. Omunye athi bebuka omunye abe senyuka. Nami nawe sasikhona. uNkulunkulu engathi angasipho uthando. Uphele nomoya omubi. Ongathandana kwabantu. Kodwa futhi bengafuni ukutshelana amaqiniso. Umuntu ebonile sondela kuyena ufuna umtshela sibantu angiphathekanga kahle la. Nalokho kwenzile. Ungayi abanye abantu umhleli mqonde. Nekhona. Uyazi kumnandi esontweni. Esontweni la ekonzweni kumnandi kakhulu. Akekho umuntu oshaya umunye lesontweni. Mawuzomqonda nomuntu umtshela indaba yento engaphethe kahle. Uyazi ukuthi akaze kushaya. Bona sabana, usaba uzoshawa. Ngazi phela mina noma kwenza ukuthi ngakhulela ezweni lakithi eMzumbe lapha. La umuntu mawuzomtshela nje umtshele bese umbheka. Yabona mawuzokhuluma naye into noma ngabe yamdina noma ngabe yimdini kodwa bese umbheka. Muke bekhwele ukukhuluma naye. Mawubona ukuthi uyashintsha. Ukhombisa ungaphatheki kahle. Umhleke ngoba uyazi ukuthi vele mase uzobuyela ngale uzoyiqeda lento. Nizobuya ngale senizwana. Nekhona. Uzolo usaba omunye umntwana umtsheliso. Usaba ukutshela omunye umuntu iqiniso. Uzokwenza nekhoba yona impala phela wena. Mtshela iqiniso, alazi iqiniso, uyalithatha uyalimukela uyathukuthela wenzani umbuke. Uyajuluka njalo zaphole futhi. Vele kube khona amen ngoba abantu bayephaka ngale ngaphandle mase besesontweni bese bonke baba amantombazana. Sawutshela omunye umuntu umsabana. Abantu bayakhanga la, abantu benza zonke izinto ezisile, abantu abatshelwa kulethwa ukhulumela ngale makhoneni. Mina njengoba ngilalela. Yabona ngisho noma ngaphuma la ngaphandle ngicele. Uzofika kahle ufike ekhaya. Ngoba ngizophinde kade ngisho. Kaphela uvala nalo mina. Anginalo nje mina ngakhula kahle ngakhula izwe lakithi. Lento uvala enginayo. Mina ngifisa uyini asihloniphane kodwa singadelelana. Ukuze sizwane asihloniphane kodwa singadelelana.
uthando lasezulwini likhuluma ngalo. Asihloniphane, asinikane inhlonipho yothando, kodwa singadelelani. UNkulunkulu angasikhumbula ngoba siphambi kaJehova ngelinye ilanga ake kushiye le ndaba, angixoxa enye indaba. Ngikhulume enye indaba manje. Ningaphatheki kabi, ningangisoli bangcwele nikhona. Hayi, idlali nje ubona ukuthi uJehova asikudle lokho. Ya. Ngelinye ilanga inkosi yamaNazaretha isezweni lakithi eNingizimu ethi bayilapha emsimbazi. Abantu bayeza beza phambi kwayo omdala wensuku bazobika bazonikela bazobela yonke inhlobo yezinto abazozitela. Sefika isikhulu sasaziwa basuka obaba besondela ngesikhulu besihlenga ngofuna siyobona uNkulunkulu. Nikhona bangcwele? Safika phambi sikha basihlenela sondela sathi mesifika lesikhulu basibika sasa siyakhuluma naso. Sifuna ukusazisa kuqala ukuthi sisikhulu. Baba, ngize kuwe. Mina baba nginamabhizinisi. Nginemoto. Nginetolo. Kodwa kuye nginakho. Ngizocela uNkulunkulu angiphe umntwana. Unkosikazi wami abantwana satholi naye. Sathula isihlalo sasezulwini samuka kancane sathi. Ngizocela uNkulunkulu angiphe abantwana. Sasilele izwi elizovela ezulwini. Laseyaphuma izwi lasezulwini. Lathi abantwana bakho bangawakho. Wayesebhekane nomdala wensuku wakhuluma nabanye, wakhuluma nalo, waphinda waguquka, wabuka sona isikhulu. Wathi khuluma mntana. Sathi isikhulu khaya ngizocela abantwana. Kodwa ngizwa izwi lithi abantwana abangumama. Umama wami akasekho emhlabeni. Angazi ukuthi ngizokhuluma kanjani, ngizomamela kanjani ma. Wathula uHlebe wangathaka izwi ndaba khona. Wakhuluma nabanye abantu. Wazesuka. Wayesehlala kahle esihlalweni, waseyibheka manje le ndoda. Wayibuka. Wathi beyibuka. Yaphila le ndoda. Yathi umama akasekho emhlabeni. Angazi ngizomtshela kanjani ma. Wathi uHlebe ekhuluma nale ndoda. Ungabona ukuthi uNkulunkulu ongafihlelwa lutho mangcwele ebonkosi. Wathi uHlebe uma wakhe akasekho emhlabeni. Yathi le ndoda umama akasekho emhlabeni. Wathi uHlebe angithwele yazi ukuthi uma wami ngapha. Yayisiyashula le ndoda. Wayesethi uHlebe angithi lezi zinto nazo wena letolo lemoto amabhizinisi akho lawa wawathola wena ngokuthi wena wathola ngoma wakho. Uyamazi uma wakho ukuthi wambekaphi. Iy'ngane ziphethe uma wakho, hambe la wambeka khona uma wakho ukhulume naye uzokunika abantwana.
uNkulunkulu wena ubonga nje velofa wamlahlwe lokhu kusatwa abantu wenza izinto zobumnyama ngokufuna kusatwa siphamba uNkulunkulu kaNazaretha asingenele yakhe eJulayi amansense engekho asikhopheni ngabali bemhlophe engizozenza sibemhlophe kaNazaretha Baba usizo nomhlaba Baba ngimfishane ingane yakho ubukade ethe ayiguqela ayi ngiyacela ezulwini ukuba uJehova athathe indawo yakhe ngalawo mazwi ngiyazibongela sephelile uJehova ebenginike wona amen Siyabonga amazwi sophiwe umfundisi wenkosi inkosi izimbusisi Sizovala inkonzo yethu manje ngesihlabelelo sama-74 74 Ngicela umshumayeli ungeme wakithi asole esihlabelelo inkosi imbusisi Nkosi usiphuma amangcwele